Kodwa webhongo awungongozanga ngani? Indawo Bhongo uyayithenga ngesikhathi ngiqala impela ngithi ngiyaqala ubuka ngabe ungozi. Sorry. Ushuthi nami ngiphazanyiswa uxulu ngawo. Ubani? Xabhashi. Ungayisho leyo. Themba. Yima uthi ngisolve lento kaMakhathini ndo. Uphu Xabhashi. Cha ungathi mlungu wami solo kusho ngithathele phezulu angibeka ngenza ukuthi ungifakele istembu ungangesilimo nje uXabhashi ulana cha ma ngisho uzothi mawusiye emsebenzini udlula ungifayile istembu bese uyangiphosela le ncwadi kanti Bhongo unjani la ekhanda lakho unjani ngempela la ekhanda lakho usho ngani kuni Bhongo ngakuthengisa ifoni ukuthi uma ngabe kuuthi ufuna ukukhuluma nonkosikazi wayihambisa wayise ekhaya unkosikazi kade ukhuluma nawe umfone sekwenze njani uqala phansi bhale incwadi engayikhuza iyo phela indaba ilapha ngithi uyena uXabhashi wakho osethatha ifoni uXabhashi uthatha ifoni yankosikazi mlungu hayi mhlawumbe unkosikazi wakho unikeza uXabhashi ifoni angeke akwenze lokho uma ngicela ukuthi iproblem angisho imbangi yami endala ngoba nake uthisha usitshela uyazi ukhuluma ngani Bhongo yishe akulona ishendela nkosikazi uXabhashi kodwa ukusho ukuthi imbanga sasifuna sobabili ungcobo uMangcobo so mina ngamthola yena waqhubeka wayo wofunda waba uthisha sesitshela uhlanti sethatha ucingo la nkosikazi mangithi fonela unkosikazi liphendula uyena usezenza umfazi womlungu ocingweni uXabhashi uzenza umfazi womlungu ocingweni ucinga unkosikazi angisamtholi uyena osethi uthini available not available ukade angimazi angithi lesingisi asifundile uXabhashi ukhuluma isingisi ngezwi lomfazi lomlungu efonini yakhe athi available not hayi Bhongo nawe uyangibona yabo Bhongo kathi buka lalela ngibonile ngqondo Bhongo lento yenzeka ifoni yakho mayivaliwe iselfone wonke ama cellphone mayivaliwe kukhuluma unkosikazi kuyahlukana ukuthi uba abanye bakhulumisa intombazana abanye bakhulumisa kuvama kuba umlungu ingakho uma ungabe uthi the number you've dialed is not available njalo ifoni mayivaliwe noma mhlambe thiwa it's incorrect vama ukwenzeka kanjalo mlungu wami angisho usuke ezishintshe ezenza umfazi ecathi ngeke ngimuzwe ubani uXabhashi ngiyakutshela ngithi akuyena mlungu wami fonela manje uMangcobo uzophendula yena uXabhashi kade lalela